Ngiyambonga uNkulunkulu wala ekhaya kakhulukazi. Angikufanele mhlambe namhlanje umngcwabo wami kodwa uNkulunkulu unqabile nami. Ngomsombuluko ngalala, ngavela ngafikela ukulala ukuzela early, ngayolala. Bengilala okusawo 8. Bese bengilala bethi ngiyavula ngibona isithunzi ewindini bekethi ngiyabheka ikati. Lasuka le kati laxhumela phezukweni. Bengilele ngoba ngathi ngiyazumeka nje ngacinezeleka ukuthi ngiyalala. Ngankinye kulimi lagcwala umlomo. Ngathi ngidonsa ifoni ayidonseki. Ngakwazi kwangazi kodwa futhi ukuthi ikhalende ladonseka kanjalo balika lisekhanda la ekhanda lombhede liseduze kwawo. Angazi ladonseka kanjani ngalibamba. Ngavuka ngikhuleka. Kwathiwa ngithatha iprayer shawl ngikhuleke ngayo. Nangempela ngenze njalo. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngiwazile ukusinda fa ngabe namhlanje umngcwabo wami kodwa uNkulunkulu unqabile nami. uNkulunkulu ngenzela umusa kuleli sonto elidlule umama umpostoli uthi asilethe izinto esiziphethe ayikhulekele ngabe ngiphethe iID yami nekhadi lasebhenki ngakuhambisa u350 wami wavaleka ngonyaka odlule ungenile kulokhu ibhizinisi encane ebengiqala ukuyizama ilokhu ingathi iyahliphiza ngabona nibethenga nje ngiyamthemba kakhulu uNkulunkulu amen. Bathandekayo ngizophakamisa ukugcobola la ekhaya bathandekayo. Bazalwane ngomhla ka26 lenyanga ephelileyo ngashawa istroke bathandekayo kwakulesithathu ngavuka ngaye eclinic ingane ngithatha zangise eclinic mangifike eclinic bathandekayo ke bangenza into abangenza zabasethe abangisa angiya eMagandi nganqaba bathandekayo abantwaneni ngathi mina ngenze ngiye eMagandi umfundisi uyashaya istroke angiyilapho mangabe istroke lesi kuzobonakala angiyilapho zingithatha ingane zingiphindisele emuva mangifike ekhaya bese ngithi izingane azilethela ikhalenda ngangakwazi ukuhamba bazalwane ngangakwazi ngisho ukuma ngangakwazi ngisho ukuhlala njengoba namanje ngisaqhaqhazela nje lesandla yase siluleme kona kodwa phinde kube khona lokho bathandeka ngalithatha ikhalenda ngahlala phansi kusofa ngagcuma bazalwane ngagcuma ngihleli phansi ngagcuma ngathi ngegama lika Jesu mina ngisoze ngihlale phansi ngathi umfundisi wangithembisa ngathi baba wangithembisa wathi akho zifo zongena phakathi kwaleli khaya bathandekayo kwathi ngaso sikhathi ngathi izingane azingisukumisa ngasukuma bazalwane kancane ngathi izingane azingibambe ngebalance kwathi ngakusasa bathi bafuna ngihambise esibhedlela ngathi ngesonto ngize esontweni ngizofike ngisukume esontweni bathandekayo yanethi imvula yanethi ivula bathandeka kwakhona umfundisi ofikayo waseZiyoni eyakamakhelwane mefika kumina umakhelwane usendlini afika mangala athi hawu mama usinde kanjani uyazi fana ngaba usindile wena kodwa usinde kanjani wabe siyabuza ukuthi mama ukhonzaphi kasi mina ngiseshalom la ngikhona wathi ke blonkoza ngathi seThekwini wathi mama ngicela uvuke ngesonto uhambe kule nkonzo yakho waphinde wabuya komgqibelo esayewasho khona kanjalo wathi cela ngihambe ngesontweni wathi mama babophile bathi bafuna ukubona ukuthi kule nkonzo yakho uzokwazi ukusinda ngoba phela mina la ngikhona ngiyakhuluma ngithi noma ngenzekani akho umuntu ekhaya ongagula ngimsa sibhedlela ngizothi megula ngimse elokuzini esontweni nempela ke bathandekayo kwathi ukubuya kwami sengivukile la ekhaya sengigodwa nempela ngafika ngilindiwe babuye umakhela azongitshela wathi bese ngithi vala umlomo ngoba ngempela ukhona obekhona la kumina obehleli ngale kulento engemuva ethi ufuna ukubona bathandekayo ngathi mengifika ngafika egcekeni indlu ngayiphamisa ngayibhekisa phezulu ngihambe ngigida ngacubula ngathi nesimnqobile usathane ngiyabonga bazalwane. Ngifike la isoteni mhla ka9 silethe ugogo esihlala naye umastende wethu washawa istroke. Ubaba umprofeti wacela ubaba uManzini ukuthi akwenze insebenzelo ekhaya wayenza ubaba uManzini insebenzelo ekhaya ugogo ubengakhuluma ubengenzi lutho kodwa manje ugogo useyakhuluma insebenzelo eyenzo ubaba uManzini isebenze yaze yayofika kwindodakazi kagogo esebenza eVerelem kaMasipala indodakazi yakhe inqeka netruck emsebenzini kodwa yaphuma etruckini ingenamyucu yabonga. Ngithi angibonge okuncane okusangivelele ngifike mina la ngigula impela nje futhi bengakwazi nande ukuhamba kahle kodwa ke ubaba ngafica ubaba ekhona la ngasengiqeda engibona nje angizange ngiphamise ngisho isandla wavane wangikhulekela
ngabona sengihamba sengithi kancane uyabona hayi noma ungibona ningathi uyangibona ukuthi hayi ngiyimele nje manje sengahamba sengagijima. Ngizobonga bazalwane, ngizobonga uNkulunkulu, ngizobonga ingelosi yakule ndawo. Bengibona ukuthi hayi ngizogcina ngigaqa ngamadolo. Kodwa ngokungena kule ndawo bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu onamandla wakule ndawo. Ngafika kule ndawo ngigula. UKhisimusi angiwazi. Ngangigqunqe ngimnyama njengebhodo. Njengoba ngibona nje nezingubo zihusha phansi, ngangisidudla kahle kahle. Ngigqoka usize 46. Njengoba nje uyibona ingubo yehla iyaphansi nje sengisagqoka lezo ingubo, ngize ngathi kusho ukuthi kufanele ngithenge ingubo manje size omncane. Kodwa ngenxa yogcobolwa la ekhaya, hayi uNkulunkulu wakule ndawo, hayi ngiyambabaza bazalwane. Ngeke kwenzeke konke kanye kanye, kodwa ngokuthemba lo uNkulunkulu, ngoba konke kuvela kuye. Hayi ungumnqobi. Hayi kule ndawo kukhona ikakaramba, kukhona uMagayisa. Ngizobonga bazalwane itshiwa. Ngakhipha nje u100 ngathenga itshiwa. Ngaba nenhlanhla ke kwakungalesikhathi abantwana bezobhala abaka matric. Kwathiwa khona ikhalenda lu50 sasesiphiwa amabili. Hayi bazalwane ngiyazibona izinto bekugcwala amaplaktani lapha ekhaya. Uthola amaplaktani namathelo odongeni, uthole amaplaktani masivule ekseni ezofuna ukungena endlini. Kanti kwaqala kwaba yiselesele nje uqobo lwalo elalingigolozela limi phezulu engadini. Mangithi ngiyanyakaza liwavule wonke amehlo. Lingibheka, hayi angikuphathi ke kona kwemnenge. Yayi wawuthola nje sikhona nasendlini ngaphakathi ungazi ukuthi ingene kanjani. Bazalwane kuningi kodwa nje ngiphakamisa ugcobola la ekhaya ukuthi aqhubekele phambili uNkulunkulu uhamba ingelosi zonke zakule ndawo yaseShalom. Ngiyaphila saka jima manje ngisukela ngiyoshaya eMaritzburg. Ngiyabonga bazalwane.